Kude maningi kwababecula ndawonye. Ngubingelele lapho ngamukele ubuyele emakhaya kwesimanzonzo uthola khona indaba zamaskandi ezifika ngesikhathi. Mbule emakhaya isikhathi masikanje ngithola indawo zokuthi sekuphendekwe uqhude maningi phakathi kwaShwi noMtekhala. Njengoba sazi ukuthi eminyakeni endlule uShwi noMtekhala babe yiqembu elilodwa elathakasela abantu abaningi. Kuzokhumuleka ukuthi khona ingoma babeyishaya ngempela ethi ngafela ubala. Le ngoma ngempela yatrenda kakhulu kubaculi nakubalandeli bamaskandi, kwaphinde futhi yasabalala nawo abantu babengawulandeli umaskandi. Lokho kwaholela ekutheni ukuthi le ngoma izishawa number 2 Okhosini FM. Emva kwalokho-ke babe sebeshaya ingoma ngempela ehlabahlosile bendawonye. Kodwa-ke enyangeni noma eminyakeni embalwa nje endlule, labo bobabili kwathusa abantu abaningi emva kokuthi kuvele indawo zokuthi sebehlukene. Emva leminyaka leyo-ke uShwi ubese eyikhiphela yedwa ehamba eyibizwa ngokuthi uShwi Mantombazane. Ubese kutholakala ngempela-ke kwaze kwavela ama-interview lapho khona uShwi esho ngempela ukuthi iy'ngoma beyiculwa wuye, zilidwa wuye, ephinde futhi ibhalwa wuye ebambisene nomthwalo. Abantu abaningi ngempela bebesebuza ngempela ukuthi kahle kahle uMtekhala shuthi akakwazi ukucula. Kuthe kulo nyaka-ke kahle kahle kuleli viki lendlule uMtekhala ubese eyirelease-ke ingoma okuzingoma eziwu-11 okuyi-album. Abantu abaningi bese bethiwa ngempela ukuthi kahle kahle kanti uMtekhala uyayazi ingoma, uze naye uMtekhala wakhipha ingoma ngempela esho khona ukuthi abantu abaningi bebethi uMtekhala akayazi ingoma kodwa nazi ingoma. Bule emakhaya-ke ngoba barelease bobabili uShwi Mantombazane kanye noMtekhala behlukene bekhipha ama-album awu-2. Wena ngokwalalela kwakho uphinde ulalela yaMtekhala uphinde ulalele eyaShwi, ngabe yiphi ngempela eshaya umxhwele? Ngoba abantu abaningi ngempela khona bathi ngempela uTotolozi okuyingoma kwaShwi bathi ngempela hamba phambili, kanti abanye bathi izenzo zakho ndoda izona ezikubekela kwingoma kaMtekhala. Bukeli ngabe zithini iy'nqumo zakho? Ngabe ucheme nobani wena? Ngabe ucheme noMtekray okuMtekhala noma nekhehla lebhedi okuyikhehla lenyoni uShwi noMtekhala? Ake hlangana ne-comment section sizwe uvo lakho. Nazi ingoma mase uthatha isayidi. Siyabonga. Izenzo zakho mtakakho We're